Ngiyakholwa ukuthi Isaiah 58 uyinkombandlela yokwakha kabusha izwekazi nokubhekana nobupha. Lesi isiqalo nje kungumbuso omapeketwane. Uma uyaphezulu awutholi abantu abakuzwayo. uJesu akayanga emakhosini kubabusi kwabacebile nabanamandla amakhulu abafundile. Waya kubantu abajwayelekile wabashintsha umhlaba wonke. Nami ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu uyakhetha. Uthi ezwini lakhe ukhetha okubuthaka kulomhlaba, okudumaza okukhuthele, nobuwula kulomhlaba bunqotshwe ngobuhlakani. Lokhu kunamandla kakhulu futhi siyakwabahlwempu kakhulu okuyibona awehlela bona kuIsaiah 61. Manje njengosomabhizinisi, lokho kuphambene ngendlela olwa ngayo nalenkinga ngokomhlaba. Ngokwa Isaiah 55 lithi, izindlela zami zingaphezulu kwezenu, izindlela zami zehlukile kwezenu. Ngakho-ke sifanele ukuthi esontweni angeke salindela umhlaba ukwenza lokho ngaleyo ndlela. Kungumsebenzi wesonto ukuhola phambili likhombe indlela. Singusawoti nokukhanya komhlaba nekhanda hayi umsila. Sakha izibonelo lapha phansi ngokuphumelela kwabantu ebubheni obungakaze bucatshangwe ukuthi boke baphumelele. Kushaqisa abahlakaniphileyo. Umlando wami ngine-honors degree kwezolimo. Ngafunda iminyaka emine futhi ngafundiswa abamkantshubovu kwezolimo eNingizimu neAfrika. Basifundisa ngokulima nokuguqula nobuhle bakho. Ngesikhathi ngihlangana noBrian Aubrey, kwakufanele ukuthi ngikhohlwe ikhona konke engangikufundisiwe khona. Uyabona lamadoda ayethembele olwazini lwawo. Futhi kwakufanele ngifike endaweni lapho khona ngangizozwa ngoBrian futhi ngizixhumanise ngokutshala ngendlela kaNkulunkulu. Ngalokho yilokho esazisa ngakho uNkulunkulu kuyo yonke impilo yethu. Ungumlimi wokuqala, ungumdali wakho konke, wazi nokuthi ikuphi okulungele inhlabathi. Wazi nokuthi yini elungele izitshalo. Ngokuqonda okupheleleyo ukuthi uNkulunkulu ungumlimi wokuqala kungenza ngethemba. Futhi ngibe neqiniso elithi ukulima ngendlela kaNkulunkulu kuyinto enhle ekufanele siyenze. Lokhu kuyizinkomba ezikhombisa abaqwali indlela ekufanele bayihambe. Ngigqugquzela wena ukuthi uhambe ngezwi likaNkulunkulu, uzothumela intaba yakhe. Ubaba wayejwayele ukuthola amasaka amathathu o50 kg ku-halfway hectare wensimu awayedlulisele kimi njengendlalifa. Kodwa ngesikhathi ngizwa ngokutshala ngendlela kaNkulunkulu, ngenza njengoba ngifundisiwe. Ngonyaka olandelayo ngathola amasaka awu45 o50 kg bamasaka endaweni efanayo. Ngonyaka wesithathu ngathola o50 kg abawu54 bamasaka. Ngonyaka wesine ngathola o50 kg abawu69 bamasaka. Nginikela lonke udumo kuNkulunkulu ukubonga nokumdumisa. Ngangingakasindiswa ngesikhathi oyedwa abangani bami ohlala eShinoyi onguGoodman Pretorius engazisa ngokutshala ngendlela kaNkulunkulu. Wangichazela ukuthi akungakutshala kodwa impilo kaKristu. Ngakho ngenkathi ngiqala ukwamukela ukulima, kwaba ukuvuleka kwamehlo ami ukuqonda ukuthi uJesu uyindlela iqiniso nokuphila. Njengoba ubona lapho ngihamba endleleni eya embusweni kaNkulunkulu, noJesu Kristu uyisango lalombuso, lapho khona kunempilo echichimayo. Konke kulaphaya, asikho isidingo sokuthi ukhathazeke, asikho isidingo sokuthi ukhale, asikho isidingo sokuthi unake zonke izinto. Ngoba izwi lithi, funani okwezulu, konke kuyakulandela. Lokutshala ngendlela kaNkulunkulu kuletha imvuselelo emndenini wami, emshadweni, emphakathini wami. Njengoba ubona lapha, sinenqwaba yokudla etafuleni lethu. Bheka ukuthi ungenzeleni, ungibusisile nawe ukubusisile futhi. Ngakho siyakumema ukuthi usilandele ekutshaleni ngendlela kaNkulunkulu. Okungekokulima kuphela, okungokuphila.
okuKristu siya eJerusalem lapho kungekho khona ukukhala About life in Christ, we are going somewhere to Jerusalem where there's no tears, where there's no hunger, where there's no poverty, but there is everything in abundance. Kulonyaka sibe nesomiso esibi kakhulu. Asibanga nemvula kusukela kuzibandlela kwaze kwashaya isikhathi sokuvuna. Ngokulima ngendlela kaNkuluNkulu ngathola u50 kg wamasaka awu20 ku2/3 wensimu yonke. Well, unfortunately, Ngebhadi elikhulu, umakhelwane oseduze ungashintshelanga ekutshaleni ngendlela kaNkuluNkulu. Wathola isaka elilodwa kuphela nohafu endaweni efanayo. Manje ukuthi nqampu ngengubo kaNkuluNkulu. Okokuqala ngitshala ngendlela kaNkuluNkulu, ngaqoqa inkukhuma ekhaya lami ngehla nayo ngayoyindlala ensimini engu20 by 30 meter wensimu. Ngatshala ummbila wami, kodwa emva kokuyisa izinhlanga, isimbozo sase su100% emhlabathini. Kodwa sasinokubola okusheshayo. Kwathi kufika isikhathi sokutshala sonyaka olandelayo, kwase kungasekho lutho olusele enhlabathini. Kodwa kuyinto eqhubekayo, akwenzeki ngosuku olulodwa. Qhubeka nokuletha ingubo kaNkuluNkulu emhlabathini, izoba kahle ngokuhamba kwesikhathi. Sengiyibonile ingubo yami ishintsha izikhathi ngezikhathi. Ngakho ngiyakhuthaza ukuthi ufake ingubo kaNkuluNkulu emhlabathini. Uyazi lesi isibonelo esimangalisayo sokungathembeki. Uyabona izinga lalombila liyanyuka kakhulu liya ku350 ngehectare. Ekubeni ekuqeleni lapho ungabona eWestgate, okuyisizinda sokutshala ngendlela kaNkuluNkulu. Lapho bathola kufinyelela ku15 wamathani ngehectare. Lona umlando obhalwe phansi wesivuno. Nalapho sibuka owehlukile u350 kg ngehectare. Yimuphi ohlukile umhlabathi phakathi kwalona nalowayana? Awukho nhlobo. Ukungenzi ngendlela nokungathembeki okuzoholela kulokufa. Le ndoda izobulawa indlala kulonyaka nomndeni wayo ngokunjalo. Kufanele sizilungiselele ukuzehlisa, sishintshe ezenzweni zethu ezimbi. Siyeke ukuthembela olwazini lwethu. Alusizi ngalutho. Uma ubaba wakho wakukhombisa ngalendlela ayisebenzi, sidinga ukuzimisela ukwenza ushintsho. Ngizethula kuwe njengoMake Sure Mtshenge, lona umndeni wami. Sisebenza ndawonye njengeqembu. As a team, Uma wenza konke ezingeni eliphezulu, uNkulunkulu uyakubusisa. Kungakho ubona lezi tshalo ezinhle kakhulu. very good, nice crop. Ingoba sasebenza ngokusezingeni eliphezulu. High standard. Eminyakeni emine ngitshala ngendlela kaNkuluNkulu, angikaze ngibe nethemba lokutshala ngokushintshanisa. Ngikwenze kulonyaka endaweni engu1/3 yensimu yami, futhi ngokwenza njalo ngiyazi ukuthi nginciphisa amathuba ezifo. Kanti sihle futhi isimo senzuzo kulezi inhlobonhlobo zezitshalo. Ngiyazi ukuthi ukutshala ngokushintshashintsha njengoba senza ngokotini wami kudlala indima enkulu ekulimeni ngendlela kaNkuluNkulu ngenhliziyo yakho yonke. I just want to talk a little bit. Ngifuna ukukutshela kancane ngokutshala ngokushintshanisa. Kungumgomo wokupha. Uma upha lokho okuphile uzothola khona. Lezi tshalo ozibona la zithatha umsoco omuningi emhlabathini. Ngakho uma uqhubeka nokutshala isitshalo esisodwa, ubukela phansi umhlabathi wakho. Kodwa uma ushintsha ngemidumba, ubuyisela okuthile emhlabathini. Legume plant, it gives something. Kanti uthola lokho ongangaloko okutshalile. Lona ngumgomo wokupha. uNkulunkulu uhlaze ekhuthaza ukuthi singaloku sihlale samukela, kodwa kube khona osiphisana ngakho. But you have to give. Ngakho uma siphisana ngesinakho siyokwamukela, futhi uNkulunkulu uyosibusisa ngokuningi. Bless us in abundance. Lena insimu yamabele, ubhontshisi ukolo, kanti ikakhulukazi kungani ngitshala amabele? Inhloso ukonga. Sithola ukunyuka kwecarbon enhlabathini ngokungasusi izinsalelo zezitshalo.
Futhi ngokungasusi izinsalela sithola ukuvikeleka okukhulu emhlabathini ezintweni, ikakhulukazi amaconsi emvula ehla ngesikhulu isivunini athole indawo nokuthuthukisa isimo senhlabathi. Kungumqondo omuhle ukuba nesitshalo esinjengokolo ngoba sisabalala kahle enhlabathini, izimpande zaso naso sisabalala. Ngakho unesimbozo semvelo sezimpande bese ngaphezulu kwenhlabathi ube nazo zonke izinsalela. Ngakho lokhu kucishe kube yilento esiyifundayo. Uma ubheka lapha yaphansi usazibona izinhlanga zombila wangonyaka odlule. Sebese sitshala amabele kulokho. Manje sesitshala ubhontshisi. Sishintshanisa ukuze sivikele ukwanda kwezifo. Ubuhle bokutshala ummbila ngemva kobhontshisi ukuthi ubhontshisi ubuyisa initrogen ngokwemvelo emhlabathini. Ngakho ke uthola cishe kufinyelele ku-30 mahhala initrogen njengebonus ngemva kokutshala ubhontshisi. Lokhu kungubuhle obungeziwe ezitshalweni ezilandelayo. Kulesi simo sithatha imisele emithangaleni ngoba ukungalimi sivumela amanzi ukuthi angene ahlale kahle. Ngakho ke akudingeki ukukhipha amanzi amaningi. Ngizokulima 100% ngisebenza u535 wehectare wonke awokulinywa. Amasimu amadala aneminyaka eli12 kuyaqhutsheka nokungalinywa. Ikakhulukazi insimu bese kuyiyona iyathengwa kamuva. Unyaka wesihlanu kungalinywa lapho. Futhi iyamangalisa emva kweminyaka emihlanu uyawubona umahluko esimweni senhlabathi nokunyuka kokuhlala kwamanzi nempilo nje ejwayelekile. Igama lami nginguJoji. Ngonyaka ophelile ngizame izingxenye ezintathu kulolu yahlangothi. Ukutshala ngendlela yabo yokutshala ngendlela kaNkulunkulu. Ngithole amasaka amahlanu kulezo zingxenye ezintathu. Ngenze zaze zaba 11 kulonyaka. Ngithole amasaka ali12 kulezo ezili11. Futhi ukukhuluma iqiniso, ukutshala ngendlela kaNkulunkulu kuyindlela engcono esengeke ngayibona. Ngoba ngempela kuyasiza emhlabathini wethu kunangaphambili. Ngaphambi kokuthi ngilandele ukutshala ngendlela kaNkulunkulu, le nhlabathi yayiqinile njengophawuda futhi ingakhiqizi. Yayinganginiki lutho olutheni njengoba yenza manje. Kukhona ezinye izinto ezinjengomquba ezisiza kakhulu. Ngoba ngesimo sethu la ngeke sikwazi ukuba nemali yokuthenga umanyolo, kungakho sisebenzisa umquba. Uyasisiza kakhulu. Njengoba ngikhuluma inhlabathi yethu manje isizakele kakhulu esimeni yayikusona ngaphambilini. Is being redeemed as it was before. Le mfundiso ukutshala ngendlela kaNkulunkulu. Ngisho umholi wesigodi uyamkela kanti futhi uyaqiniseka ngayo futhi utshela bonke abantu endaweni. Lokhu kutshala ngendlela kaNkulunkulu iyona ndlela esingabuyisela ngayo esimweni sayo sendalo. Nanjengoba sisuka lapha sehlela phansi esigodini, induna iyoqinisekisa ngayo uqobo lwayo ngobuhle ebibonile ngokutshala ngendlela kaNkulunkulu. Ngempela ngiyambonga uNkulunkulu ngokuthi alethe isambulo ngokutshala ngendlela kaNkulunkulu. Ngempela ngiyambonga. Ngempela ngiyambonga uNkulunkulu ngokutshala ngendlela kaNkulunkulu.
Bengingalindele ukuthi kule nsimi encane kanje ngingathola u70 kilograms wamasaka alishumi. Kusukela ekuqaleni ngathola amasaka amane, ngangingatshali ngendlela kaNkulunkulu. That was the place where I did normal farming, not farming God's way. Angimbonganga uNkulunkulu kanti futhi kwesinye isikhathi kufanele ngigqugquzele abanye ukwenza ngalolu hlobo lokulima. Ukutshala ngendlela kaNkulunkulu. They should be on board and Badinga ukulandela le ndlela yokwenza ukutshala ngendlela kaNkulunkulu. Uma silandela le ndlela yokutshala ngendlela kaNkulunkulu asizokuba nenkinga yokudla emndenini yethu. Ngifuna ukusho ngeqholo ukuthi ngizokwenza ngaphezulu kunalokho kulonyaka. this year I will do more even than this. Kanti futhi ngifuna ukuthola umquba ngiwufake enhlabathini. Ngifuna ukufaka ingubo kaNkulunkulu enhle. Ngifuna ukuya ehlathini ngiyoqoqa amahlamvu engizowafaka njengengubo kaNkulunkulu. And go in the bush and collect some grasses and put in here as God's blanket. Okokuqala empilweni yami ngivuna amasaka awu7 kuya emasakeni awu70. Kanti lo mbila enginawo ngikwazile ukudayisa omunye wawo ngabuye ngakwazi ukuthenga ingadi yami kanti futhi nendlu yami engihlala kuyona manje. iBhayibheli lithi ohlwanyela kancane uyakuvuna kancane futhi. Lo mlimi akafakanga lutho sampela enhlabathini. Kodwa okuletha ugqozi ukuthi ngesikhathi sifika kule ndawo engadini engemva kwami le ngadi yayitshalwe ngesidulo. Futhi uyisibonelo esihle ngobuhle bukaNkulunkulu kuko konke kubantu abadla imbuya ngothi. Isivuno kuleya ngxenye yengadi siyamangalisa cishe okungenani ka5 noma ka6 ngaphezulu kwaleya ngxenye yengadi. Kuyinkomba enkulu kuNkulunkulu ngisho nakwabampofu ukuthi nje uma besebenzisa lokho uNkulunkulu akubeke ezandleni zabo futhi bakusebenzise ngendlela bangaphuma ebubheni. Igama lami ngingufana. Ngiyisalukwazi ngoba ngangingenayo imali yokuthenga umanyolo nokusebenzisa umquba. Just because I didn't have money to buy fertilizer and to use Ngavele ngathatha isiduli ngasifaka emigodini. Emva kwalokho ngabona umbila wami ukhula kahle kakhulu. afterwards I saw my maize doing fine. Kunokuqhathanisa nalapho engangingafakanga khona isiduli okwakungenalutho. In comparing where I didn't put the anti soil, there was nothing. Ngokwami angimbonganga uNkulunkulu njengoba engibusisile. Nginokuthile engizokufaka kulonyaka. iAfrika ayihlwempu. iAfrika icebile. Uma sizibophela emgomeni yokutshala ngendlela kaNkulunkulu, sizonikeza uNkulunkulu udumo ngoba ngesikhathi simdumisa sisuke sicabanga ngakwenzile. Kufanele simbonge ngemvelo. Njengoba ngimile lapha, uyabona emaceleni ami kukhona izinto ezingaphansi kwami. Lena ingubo kaNkulunkulu nale ngadi icebe kakhulu. Kungani sithi iAfrika inhlwempu? Ngithi iAfrika ayinhlwempu kodwa ingqondo. Kufanele sishintshe kucabangeni kwethu. iAfrika icebe kakhulu ngoba uNkulunkulu watshala ingcebo eAfrika. Lapha engimi khona manje inhlabathi eyidwala futhi ngize nomqondo wokuzocela uNkulunkulu. Le ndawo isebenza kahle kakhulu. Ngihlezi ngiletha abazukulu bami ukuzobakhombisa ngiphinde ngibabonise ukuthi muhle kanjani uNkulunkulu. Uma sisebenza noNkulunkulu konke kuhle kakhulu. Lena kwakuyindawo engenzi kahle kodwa manje isiyamangalisa ngoba ayilunywa. Iyacoliswa kuphela. Kungakho ngithi uNkulunkulu uyisimanga kithi. Uma sisebenza naye konke kuyamangalisa. Ngiyabonga. So that is all that I can say. Thank you. What a joy it is Kuyintokozo emangalisayo kimi ukuma kulobhontshisi eHilton Estate.
lapho engakhuliswa khona uBrian O'Brief kanye noNorman Beery abangompetha ekutshaleni ngendlela kaNkulunkulu. Ngaqashwa uBrian O'Brief eHinton Estate ngo-1994 njengomdidiyeli wemithi. Kusukela lapho ngakhula ngokubona ukholo lwami. uBrian wanginyusela ekubeni umxhumanisi. Kusukela lapho ngaqala ukushumayela emphakathini eminingi eZimbabwe nasemazweni. Ngiyajabula ukwenza lokhu ngoba kuyindlela kaNkulunkulu. Ngaqala ukusebenza esontweni elincane ngaphandle entabeni zaseLesotho. Futhi ngazabalatha kanzima ngenxa yokuthi ngangishumayeza abantu ngilambile. Ngazibuza ukuthi ngingayishintsha kanjani lento. Ngaqala lo msebenzi. Sathenga ugandaganda, safa inkasa, sabuye futhi sakha izindlu zokutshala, satshala utamatisi isikhathi esiningi. Sasiba nesikhathi lapho khona siba no4 wamathani ngesonto okwakufanele siwukhiphe. Ngakho umfundisi waba umfana katamatisi. Futhi ngisazabalaza ngalokho ngoba asifinyelelanga ndawo. Salimela abantu mahala futhi akwenzekanga lutho ezimpelweni zabantu. Sase siba nesomiso esikhulu nendlala eLesotho. Futhi abantu babelokhu befika njalo egeyithini lami ekuseni bezocela umsebenzi. Ngelinye ilanga kwakunabantu abawu50. Ngacabanga ukuthi phela ngeke uqhubeke kanje unomphela. Ngabatshela abantu ukuthi angeke ngondle izwe. Wozani ngizonifundisa ukwenza lokhu. Futhi ukutshala ngendlela kaNkulunkulu kwafika kithi eminyakeni eyisithupha ngemuva kwalo msebenzi. Sase siqalile ukutshala okokuqala. Ngakho sazi ukuthi iyasebenza. Futhi ngaloyo msombuluko wokuqala ngesikhathi abantu befika cishe la ko100 abantu abafika kwami. Ngomsombuluko olandelayo ba150, umsombuluko olandelayo 200. Sahlambisela iqembu elingu200 kuya 300 wabantu ababefika ngomsombuluko ekseni. Saba nenkonzo ngomsombuluko esingakaze sibe nayo ngamasonto. Kodwa saqala ukubafundisa ngokulima ngendlela kaNkulunkulu. Futhi eminyakeni emine noma emihlanu kusukela lapho kwaba nohlelo olukhulu lomhlaba wonke lokudla endaweni yethu. Futhi lezi insizwe ezazihlala egeyithini zicela zase zinomdlalo obizwa ngokuthi egeyithini. Baxoxa ukuthi babema kanjani egeyithini becela ukudla, kanti manje abasakwenzi lokho. Bayakwazi ukuyidayisela ukudla. Bakwazi ukunakekela imindeni yabo, bakwazi ukufundisa nabanye. Ngakho ukutshala ngendlela kaNkulunkulu kube enkulu intuba ekufinyeleleni ezimpilweni zabantu. Sanibona, nginguvumile Nzuleka. Lona unkosikazi wami uPatient. Sitshala ngendlela kaNkulunkulu. Futhi besiloku sikwenza kusukela ngo2004 endaweni eyayibizwa ngokuthi seTranskei. Besitshala ummbila, amazambane, uphizi kanye nekabishi ngempumelelo. With wonderful results. We are planning now to take the farming God's way and teach it to Manje sesihlele ukufundisa bonke abantu besigodi saseTranskei ukutshala ngendlela kaNkulunkulu ukuze ngokwabo bashintshe basuke ebumpofini baye kuthuthukeni. Ngiyambonga kakhulu. upliftment. Thank you very much. Nami ngikhuthaza abanye besifazane ngokutshala ngendlela kaNkulunkulu. In the farming God's way. ETranskei wonke amadoda ajwayele ukuthi angabibikho. I used to be out and we stay alone. Futhi bahlale bodwa abesifazane eTranskei bese kufanele ukuthi batshale ummbila ngoba bethwele kanzima. Of farming, no. Kodwa uma benza lokhu ngendlela akekho uphinde adlale ububha futhi. And Kunezindlovu ezinkulu zase-Afrika lapha. Zikuwona lo mphakathi, zidla ukudla kwabantu, zicekela phansi yonke into. Kodwa uNkulunkulu uvikele lensimi. Ubeyivikele iminyaka emine. Ziloku zidlula zizungeze lapha. Okusho ukuthi bukhona ubuNkulunkulu lapha. Nakuba eAfrika uma sicela uNkulunkulu kuba abe kulelizwe kazi, kuyoba khona ukuphepha kuyona yonke into esiyisabayo. Okwesaba okukhulu esikwesabayo njengabantu sisaba izindlovu, indlala, nobubha nabathakathi. uNkulunkulu angasivikela. Ngeke uye enyangeni musuthi uNkulunkulu angakuvikela.
sector. Uyisiphephelo sethu, usizo lwethu ezikhathini zobunzima. Manje uDixon lona bekunyaka wakho wesihlanu utshala ngendlela kaNkuluNkulu. Ake usixoxele ukuthi kwaqala kanjani manje usukephi? Yebo, ngiyambonga uNkulunkulu ngokutshala ngendlela kaNkulunkulu. Ukusukela phansi kube yisibusiso emndenini wami nasempilweni yami uqobo. Futhi ngibone umehluko omkhulu, ushintsho olukhulu empilweni yami nasemphakathini engukuwona. Ngizohlezi ngimdumisa futhi ngimnika udumo uNkulunkulu. Uyazi ngesikhathi ngiqala abantu babecabanga ukuthi ngiyahlanya futhi angisili. Futhi abantu babengihleka. They thought this guy's lost now this time. Babecathi ngiyahlanya bengakayiboni imphumela. Bible say you see the tree but its fruits. So after they Bethi futhi utshala njengabelungu. That's Kube right, isibusiso man. esikhulu So kumina I have been nakumndeni wami encouraged nakubantu to engakhelene enjoy nabo. my family. Ngiyibonile impilo yami ishintshwa. Ngakho-ke ngikhuthaza ukuthi nabanye abantu ngaphandle bashintshe nabo benze ngendlela kaNkulunkulu. So I wanna encourage Futhi everyone kufanele nabo bakuzame. farming goes to that is Abaningi babo lapha ngaphandle bezwa thina kuphela. Abafuni ukuzama abakufundile. Ngakho ngifuna ukubakhuthaza ukwenza okuthile ngokulima ngendlela kaNkulunkulu. Ukuze impilo zabo zizoshintsha. Wenze njani ngenkathi usuka emasakeni awu5 uya emasakeni awu69? Kusho ukuthini emndenini onjengowakho? and to me Kimina njengoba ngishilo kuyisibusiso esikhulu uma uqhathanisa nabanye. Baphuma emakhaya baye emadolobheni noma emzansi neAfrika ukuyosebenza. it's a great joy. Futhi kumina kuyintokozo enkulu ukusiza umphakathi nokuthola ukuthile. Njoba ngeke ngakutshela ukuthi ngeke ngadayisa ngathola ngaphezulu kwa100,000 kwachazi. Ngakwazi ukuqhubeka nokugcina umndeni wami usesimeni esikahle. Standards and Ngakwazi ukusiza nabanye abampofu nabanye ababefika kimi bedinga usizo. Kube intokozo enkulu kusuka ku5 ngiya ku69. Ngiyazi bubambe iqhaza elikhulu ekwandiseni ekutshalweni ngendlela kaNkulunkulu emapelera nesemphakathini wakho. Ukhona umehluko obonile emphakathini uthuthukile? Yebo ngempela ngizibonile izimpilo zabantu zithuthuka. Zisuka izingeni eliphansi ziya emazingeni aphezulu. Isibonelo nginoRuth cishe uyamazi noLester. uLester ukwazile ukufaka ishidi ophahleni lwakhe. Kimi lokhu kuyangikhuthaza ukubona lezi zinsizwa ezidla imbuya ngothi kwabampofu abangathembele ndawo. it's like so encouraging to see these guys who are just from regarded to that cannot mount poorest of the poor. Manje sebengaba nokuthile futhi bakwazi nokupha nabanye ukunakekela izimpilo zabo ngokunjalo. Ngabe uyakholwa ukuthi abase-Afrika bangakwazi ukwenza lokho ngempela? Ngabe uyakholwa ukuthi iAfrika ingasuka ekuceleni ibe umondli womhlaba? 100% angingabazi ngalokho. Ngikholwa 100% ukuthi iAfrika ingaphuma esimeni sayo sendlala ibe kwenye indawo ndoda. Ngiyakholwa ukuthi uma ungenza lokho kufundisiwe ungaphuma ebubheni. Inkosi kubusise, ngiyakuthanda mfowethu, nawe ikubusise.